uNkulunkulu esilekelela. Niyayibona bazalwane, ke washo ubaba izolo wathi uma ekhuleka uNkulunkulu uyaziveza ubukhona bakhe. Siyabonga uNkulunkulu ngithelele ithuba angikwazi ukuthi ngingambonga uNkulunkulu. Kwathi kulezi insuku kakhulu mama nobaba nabazalwane bayayazi le ndawo ngendlela ade iyona. Kodwa singayeka kanjani ukumbonga uNkulunkulu uma ithe izolo ngibona iparking, ngibona izimo zonke imoto ingena, mase ngithi uNkulunkulu akekho ofana nawe. Akekho ofana nawe. Akekho ofana noNkulunkulu bantwana bakaNkulunkulu. Ngokobuntu le ndawo ibingeke bekanje, kodwa sibona ukukhona bakaNkulunkulu. Manje ngithi baba mama ngomusa, ngoba yonke into sikholwa ngomusa bantwana bakaNkulunkulu. Asikholwa ngokwethemba lethu, futhi sihawukelwe akuthina esithe uNkulunkulu akasawule, kodwa sihawukele senzele umusa, sabizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Manje enhlizweni yami nje ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu, futhi angikwazi ukungambonga. Uma kuvulwa indlu uSathane uyalwa, ngoba usuke efuna ukuthi siyaqambe iyavulwa. Thina esengabazalwane la eBhamshela entabeni yendlu kaJehova, athi uSathane noma sebengayivula kodwa sengibazuzile, sengisebenzile abasizwe. Ayikho into ebuhlungu uthola ukuthi siyadumisa, kodwa uthola ukuthi abazalwane bekhoza ndawonye sebeyaqhubushana nje, sekunamaqembu amabili amathathu, sekuyahletshana sekunjiya. Kodwa angikwazi ungambonga uNkulunkulu ukuthi sibambisene umsebenzi uqala, sabambisana umsebenzi ophakathi, sabambisana kulezi insuku ezinzima kuvulwa indlu lapho uSathane ke ebengalwa khona kakhulu ke. Baba enkhathini ngiyabonga mfowethu, sisebenzisane kahle, sisebenzisane kahle ngendlela eyisimanga. Angikwazi ungabonga lokho phambi kaBaba nokuthubalana kwethu. Nziyema siyabonga baba Nziyema, baba uMfela siyabonga baba njengoba umdala, kodwa ngaso sonke isikhathi noma uthuke noma wenzani kodwa ubuthobeka. Angikwazi lokho ukuthi ngakuveze phambi kaNkulunkulu, ngoba uma ngingakufihla lokho kungabe ngizoba necala phambi kaNkulunkulu. Angikho ohlelweni, kodwa umoya kaNkulunkulu kutheke izweni yami. Angikwazi ukuthi lesi simo ingazivezi phambi kukaNkulunkulu. Kakhulu ngibonga omama, bahle bomama isikhathi esiningi abantu nje thina boba basazwana saziwa ngolaka. Omama baziwa ngokukhuluma behlebane, kodwa angaze ngizwe nakancane ukuthi kwakhona komama kulezi insuku omunye sethethisa omunye sekuyilokho nelokho. Siyambonga uNkulunkulu ngani, noma kuhlelwe izimo zonke sezenzeka kungalala kwenza umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi sitha sikwazanga ukuthi singene phakathi kwethu njengebandla lika ubaba uhlalesho baba umphezulu lo msebenzi akusona wakho kodwa kaNkulunkulu. Nathi futhi sila eBhamshela branch asiwenze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke uye phambili. Futhi uSathane abantwana bakaNkulunkulu asazi ukuthi njengoba sekula asibe ukukhanya, hayi ngomlomo, abazosibona sibe ukukhanya ukuthi ngempela uNkulunkulu phakathi kwethu. Uyabona mawuze umlando wale ndawo, nami mangafakaza
nami uma ngingafakaza ukuthi obambude kakhulu kodwa uyabazi ubaba. Mina uNkulunkulu wangibiza ngikwenye indawo. Ngizokuveza lokhu ngoba ngeke ngiphinde ngilithole ithuba siyayivula inkonzo kodwa ngizoba mfishane. Wangibiza uNkulunkulu ngikwenye indawo. Wathi angithobe. Okwangale uyazi kubaba. Ubaba ukhuza ukuthi ngangekuphi. Ngeke ngichaze okuningi. Uyazi ubaba ukhuza ukuthi ngangekuphi. Ngale nakhona kunentwana engiyiphethe. Angizokusho ukuthi kuphi. Ngingale. Kodwa uNkulunkulu emuhle, uNkulunkulu ethembekile. Wangixhumanisa, uyabona, wangixhumanisa nobaba umpostoli. Kwakusebusuku ngalelo sanga ngiyakhumbula ebusuku kwaku12 wakuleka ade ngikhuleka. Wathi thinta ubaba umpostoli na. Manga process it was 2018 or 2015 kulapho. Wangixhumanisa nami. Esengixhumanisile naye emva kwalokho bazwile abanye izolo ngangichaza kakhulu. Ngizwile ukuthi wathini uNkulunkulu. Bese ngithi uNkulunkulu ngiyacela angihlale kuleso simo. Engixhumanisa naye wathi uNkulunkulu lokwangale ushiye qala phansi kabusha. Angazi mina ngizwa yini. Wathi uNkulunkulu lokwangale ushiye nokuthi ubuyini ushiye qala phansi uzofunda. Uyabona abantwana bakaNkulunkulu impakama ayikho into efana nempakama. Wathi ushiye konke okwangale uzofunda kabusha. Nangaphela ngakushiya konke. Ngiyakhumbula ngolunye usuku ngeSericious Bay. Wathi uNkulunkulu sekuyisa isikhathi lesi sokuba ufakazi nangu baba uPostoli. Ngathi baba ngizoqala kabusha ngizofunda. Kanti uNkulunkulu yazi ukuthi ufuna ukuthi ngolunye usuku namhlanje kuvulwe ibranch yase Bhamshe. Akuningi ngakho. Kodwa ngengakho ngithi ngimla abantwana bakaNkulunkulu ngomusa kaNkulunkulu. Angifuni ngolunye usuku futhi angifisi ngolunye usuku. Uthola usukhona izinto la ukhuluma ngezwi. Sishumela ngezwi elise Bhayibhelini. Hayi inganekwane. Nami umthandazo wami uthi la angifisi ukuthi lokho uNkulunkulu akakhuluma kubaba ngolunye usuku senengibona sengemlawa sengikhuluma inganekwane. uJesu Kristu inkosi. Ngithele leli phuzu noma kuleli angikwazi ukuthi uNkulunkulu mayitha ngisukume ngilisho ngalisho. Angifisi ngolunye usuku ngikhulume inganekwane futhi angifisi ngolunye usuku athi mayengitshela into uNkulunkulu akayikhuluma bese kuba khona izinto esengibona ngenye indlela. Nabantwana baIsrael besuka leGibhithe bebheke eKenani. Siyakhumbula ngolunye usuku uMiriam mawufunda kahle izwi kaNkulunkulu uMiriam nomfowabo uAaron usendleleni baqala bamshintshela ubani uMose. Wathi izinto uNkulunkulu baqala bathi nathi uNkulunkulu wethu njani nathi ukhona uyakhuluma kuthini. Nathi uNkulunkulu wethu uyakhuluma kuthini. Okhora nothathami kwenzekani. Bamvukela uMose. Ngithi ngakho ngithi nami ngifisa ukuthi lokho uNkulunkulu okumele ukuthi ngikwenze njengokusho kwani kwezwi ngikwenze. Futhi lokho akakushoyo ubaba umpostoli nani bazalwane. Engushoyo kini akuthi phela mina uNkulunkulu kufanele ngilale umpostoli akithi. Umpostoli bese ngilale uNkulunkulu akithi. Bese thina njengebandla silela labani uNkulunkulu uthi akanabani kodwa silela uNkulunkulu kodwa akade asikwenze asenze njani asikwenze lokho. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga baba uphuzwana baba awuthobekile namhlanje sengizwe indaba ade engazazi. Baba umpostoli sijalela kakhulu kafike ekhaya mhlambe sihlale kuze kuyofaka ushaya ubani kuyoshaya o10 sihleli nje naye sidle izwi kaNkulunkulu. Kodwa namhlanje ngizwe indaba ezinkulu ukuthi abantu bakuthule nje ukulesi simo
Hayi ke siyabonga. So mama Sithole ngizocela ke manje akusukume cha okokudla anginalo uhlelo kodwa sibonga ini lonke ke bazalwane siyabonga kakhulu kini nonke enifikile navakasha nabakanye nani benimenywe uNkulunkulu ukuthi kulolu suku namhlanje silizozwa ini izwi kaNkulunkulu umkhuleko wethu ukuthi nje uNkulunkulu asisize sonke ukuba lokho uNkulunkulu akakhulumile kube yilona lathi Nkosi ukuze kulolu suku namhlanje mhlawumbe omunye ngawo senkonzweni ukhonza ebandleni akakulo kodwa ukuthi uNkulunkulu namhlanje ungimeme ukuthi ngibe la kungani na ngizocela ke mama Sithole noma umama uMkhize phakathi kwenu angikhethi azofika memezele ukuthi mhlawumbe kuzohamba kanjani noma hamba njengayizolo kusho ukuthi ke kuleli thuba ke usethi mayifika lapha ke futhi uyobe sebonga esebonga phela lokho uNkulunkulu baba angixolise nje ngiyakwazi umuntu ongathandi into esebheke eceleni cha awuyithandi into ebheke eceleni futhi uyikhuluma njengoba injalo nje awulophuthi kumnyama nje hayi mangamazi baba ake ngisho le uma ungamazi ngeke uphinde umazi ngiyangizwa makuthenge phecelezi uyifuna wena ukuthi kodwa Nkosi yami kodwa kukwenjani ngikwazi ngaze hayi mangamazi kodwa futhi uJoshua walesi ngizophinda lo uJoshua walesi sikhathi mawungenzanga kahle ungazi ukuthi yakuthethisa ukungenisa uphi endleleni hayi ngoba sokuthi usuke ungenisa endleleni okuyiyona yona usuke etubo ukuze utubeke ukwazi ngomusa kaNkulunkulu ngenisulweni ngizocela ke baba empeleni ngizokuveza nje sizocela nje ngiyazi ukuthi kodwa ngizocela nje sasikhulumile sathoba kuwe ukuthi cha kodwa ngenxa yesimo sokuthi asikwazi ngase siyona phambili baba angishoba le nto kuwe ngase siyona phambili kaNkulunkulu khona okwamanzana nje okuncane okukhona abazalwane bekhona lapha ngiyacabanga ukuthi lokho okusalile siyambonga uNkulunkulu ngoba kusalile kusalile akufanele sigodle ngoba umsebenzi kaNkulunkulu akufanele sigodle kusho ukuthi abazalwane yisona ufuna ngase siyaphuma manje siyahamba siye emakhaya kodwa kusalile uNkulunkulu usenzele umusa omkhulu kwasho ukuthi inkomo esasithengile yayinkulu baba manje asikwazi ukugodla lokho kuncane okukhona kufanele ukuthi uNkulunkulu emuhle uzokwenela bakwazi abazalwane ukuthola lokho nje bengithi baba ngokuthobeka okukhulu anguveze lokuthi cha hlalani nje njengoba lihleli kusho ukuthi umama uSithole ke mhlawumbe uzosichazela ukuthi uzokwenza kanjani usiyosale ususikhulekela uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi siyabonga kakhulu bazalwane usuku oluhle kangaka uNkulunkulu asiphe lona ukuthi siphinde futhi sizohlangana nabanye abebekade bengekho izolo bafika bazohlanganyela kanye nathi ukubonga uNkulunkulu siyabonga empeleni baba akukho engikwaziyo kwamanje ukuthi sizokwenza njani njengamanje kodwa bengicabanga ukuthi cishe abazalwane sicela ukuthi bathi ukulinda kancane bese siyalungisa-ke okuncane sekulungisiwe sacela sikhule uJesu Kristu inkosi wethu engcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele ukudla komoya asesiphile khona namanje-ke uNkulunkulu wethu engcwele sisazothola ukudla kwenyama siyacela uNkulunkulu wethu engcwele
Kristu Inkosi. Isinkonzo bakuhamba bayilindele manje ngikushaye wena nazo zonke iy'nhlelo ebezenzeka. Ukhona ngoba ngimbone kuma-YouTube, hawu le ndanga sayibisile.